mageza isniper sangempela ongakhohlwa ngezobona. Ngisabuka sana makasani zonke intwana khothamela mina ubhaswazi. Sengiyaphinda futhi kulonyanga emsuku ongakhohlwa ngezobona. Mageza master we-X kulonyanga thembisa utripha kakhulu ezintsha zami zihamba kakhulu. Thina uphila ngemali esokisi ngisho sentini bayasazi esifunduka nje crowd imemeza. Ingakho ngisazodlala ingane, ingakho ngisazophusha itex, ngakho manje I'm at the top. Ingane zasekhaya zizangifila zifisa ukuba yimina, uyengalungi wena ngani na wedding fresh ngizokutshela amaqiniso mina iphimbo lakho libabaza kwe-text. Ngengane kade zingi-DM ku-WhatsApp sithi ngikutshela amaqiniso bhuti uyashisa. Angazi ukuthi benzibeka kanjani ngoba wena ubozomthatha kanjani.